Ekuseni bafethu nangempela nango-6 nango-7 bafethu ush sesi-3 namhlanje bafethu kunalo daba lokumele silulungise bafethu nganazi ukuthi kunabantu abaningi baphumelela basesebancane kunabanye abaphumelela sebabadala bafethu cela bafethu ningilandele bafethu sibothi sisebenza kanjani namhlanje danko. Ekuseni Majida, this is your boy Davuchas bafethu nango-6 nangempela bafethu fanele ngiphethele umfana omncane bafethu ozamayo naye ukuthi aphushe ngale whole means bafethu kahle igama ubani Sipho uSipho bafethu ngoba senazi ukuthi uSipho bafethu ngani zenza umsupporta umfana hlala ngase kuphi Riverside. Umuntu ahlala ngase-Riverside baqeda ukudlula leya ibreed leya lamathorandi bafethu kani umsupporteni umfana kubuye something ungathanda ukuthini kwabantu abafuna ukuvula isiphaza mara bayahluleka abafuna ukuphusha ungathini ukubona wayahlula okay wena okay ubona ngakhona ngithi isiphaza sesikhona yakhona ukuthenga yini into uma uthola imali uzenza ngayo Uzostoka ustoka futhi ngoba manje ustock uphinde uthenge ezinye izinto zokuthi ukhona ukudla ngithi cela batshele ukuthi bafethu ngoba tshela noma yini uthanda ubatshela yona ukuthi bafethu cela ngangijajile bafethu ngingangijajile ya bafethu ngoba siyashila uSipho bafethu asiyenzeni kanjalo bafethu simsupporteni danko siyabonga ekuseni bafethu ekuseni Davuchas bafethu sabuyile phezu kwedaba bafethu ngiyazi bafethu sihlezi silandela ama-talent silandela ama-show silandela abantu abaphumelela abasesebancane bafethu sibe show ukuthi baphumelela simeke show ukuthi sabasondeza bafethu ngiphethe i-team yani i-team edisk ne i-team edisk babukeli i-team le i-Vultures ngoba ngizwile babukeli i-Vultures into kunibuza amagama bese nginibuza ama-question Clement Mazibuko uClement Mazibuko lona Sepangcha Sakisekeka Siphiwe Mdluli Jerimbalala bafethu ababona ababukeli bedisc bafethu ababona nabadlali bedisc ukuthi okay bazophumelela lapho bafethu unibuza imibuzo 1 by 1 uthi okay sanibona dlala idisc bafethu ngifuna ukuthi bona senikuphi bafethu impumelelo yenu ibhekephi ngoba dlala idisc ngiyangitshola mos ya nginibuza 1 by 1 futhi hayi mina ngifuna ukuzibona ngidlalele iSundowns role umlideni yami ukuba iplayer uRibeiro okay bafethu ngicela nibukeleni bafethu support nomjida ngoba ufuna ukudlalela iSundowns nna malome ke dlalela bolo gore ke kgone go tswelela ka lobaka ya go thuša ba ko gae o bantšha sekolong bafethu siyabonga no mmele wa ka o be healthy okay siyabonga mina le ngihlezi iSundowns ngifuna ukudlalela yona ngoba ngifuna ukukhipha umndeni wami emkhukhwini la sihlala khona ngifuna ukusenza ukuthi siphumelele ngibonisa salami laba nezinye ingane ezizokwazi ukudlala ibhola mazikhula sibe badala nyabonga uzophumelela futhi uzophumelela wena mina ngifuna ukuzibona ngiphumelela ukuthi ngindlale iPirates ngikhipha nabazali bami ukuthi singahlali emkhukhwini okay bafethu babukeli sibazwile abadlali bebhola bafethu sikasupporteni bafethu kasupporteni laba azophumelela Majida azophumelela ayithini into engayenza ukuthi ngiphumelele bafethu kunento abathi umthandazo bafethu nawazi umthandazo pray chapel bafethu umthandazweni bafethu uzophumelela siyabonga le bafethu ekuseni Majida babukeli sanibona lapho sanibingelela babukeli cela i-support nisifollow nisubscribe bafethu namhlanje se-3 ngoba sesho ukuthi se-3 bafethu lathi ngiphathele umama wamabhizinisi so ya cela igama mama igama lami uZanele wakamathebula okay mama siyabonga bafethu ngimjule njengoba kuyigaba bafethu ngicela nimsupporteni mama ungathanda ukuthini babukeli lapha emakhaya njengoba nabo sothi bakhona bafuna ukuvula ibhizinisi lapha kodwa bahluleka ungathanda ukuthini bona okay uma ufuna ukuvula ibhizinisi kumele ukuthi usave kancane then uzokhona ukuthi uqale la uzoqala khona kancane okay bafethu ngizwile bafethu ibhizinisi kumele iqale kancane before ukhuphuka kunjengani angiveli ube R100 kumele iqale kimi u5 uqale ku1 rand khona ukuchubeka mama siyabonga sibonga mina
Okay, thank you. Ungathanda ukuthi uma bazofuna ukusupporta ushiye inamba lapha escreenini sikhona ukubapha yona. Okay, laba zothanda ukungisupporta inamba yami ithi 0796610884. Thank you. Okay. Siyabonga mama. Uyatholakala kuma Instagram, Facebook, into njalo. Yes, ku Facebook Zanele Mathebula. Then yeah. WhatsApp azosebenzisa le number leya. Siyabonga babukeli, siyabonga ngicela supporteni bafethu. Inamba njengoba sibe sayikhiphile inamba ikhona escreenini. Danko siyabonga. Ekuse bafethu sibuyile futhi siyayivory ma-12 bafethu. Sibeka le show enithandayo bafethu. Ngabe ngiphethe ubhutbani la. Meshka V's Tropical. Yebo ke. Mfethu dume ngani abantu babafuna bangakuthola kuphi? Facebook. Dume ngokucula, umpoqo. Ngoqoshela. Bangazi ngomeshka VTs. Omeshka VTs. Yeah. Okay bafethu kuba sinazo ngomeshka VTs bafethu. Engicela ukubuza mfethu if maybe like kunomuntu awehlukumezekayo kibo, ehlukumezwa abazali, ehlukumezwa istikumari, istikfari, ungathanda ukuthini kuye? Yo, ngamtshela ukuthi athole usizo samoya. Usizo kanjani? Samoya kanjani? Like akhulume nomuntu. Like ngayizwe kanjani? Hlukumeza umuntu like ama social worker kanje. Yeah, atshela umuntu inkinga zakhe and then abazokwazi ukumsiza. Okay, phela. If kunomuntu phela ne, yeah ngiyakuzwa siyayithola le yakho. Okay bafethu. Because guy motivation for into eqeda ukuyisho. Into eqeda ukuyisho. Yeah, motivation. Like mawuhlukumezeka ungazistress kakhulu. Ngoba mangazistress kakhulu inkinga zoba ziningi. Yeah. Hayi siyabonga bafethu uzwile mohlukumezeka ungahlukumezeka kakhulu ngoba inkinga zogcwala ekhanda bafethu ngikushaya ekhanda ungasazi ukuthi uyenzeni. Thank you bafethu. Asathi Jupiter Boda phethe ngaphakathi inside zonke enimazi musengenele ukuphakamisa athi jabula mama kujabula gogo kujabula wonke umuntu bafethu namhlanje azithini ngiphathele into emnandi kanjani othi sabahle kanjani afuna ukubabona cela sendele bosi sibathe kunibona nje nabathathu guys nababona nje lo bosi sibe babathathu nje ngicela ukuthi basho amagama sawubona sesingane. Hi. Ngeli gama. I'm Geleto, Stana girl. Yeah. Oh, Christina, known as Mazonti. Christina, known as Certified Heady. Ishuwa zila magama mnandi futhi mahle njengabo amagama abo bafethu just niyazi ukuthi nasifika ngequestion eyi-1 then ke saqhubeka nodaba bafethu ngicela ukuthi nisho lena umuntu awandawana makuthi mhlambe into ongayisho kumuntu ofisa ukuthi abe muhle njengani yabo ofisa ukuthi abe nalamandla ukuthi abe muhle njengani ngicela ukuthi nje qale ngapha sithi mina i-advice I would go for ukuthi umuntu abe muhle ukuthi aziphathe kahle. Obvious, it's amantombazana kwamele sigeze yabo and just take care of yourself, you know. Yeah, advice. Hayi nisibele bafethu sithathe sesibili. Mina nje anginamagama amaningi. Like ngifuna nazi ukuthi amantombazane but sike indaba zabafana bafana babone emuva geze bethini. Yeah. Sesithathu. Mina into engayisho ukuthi intombazane all they need is self-confidence, self-respect and more. And nokunye is ukuthi kumele ugeze uma intombazane because people like mostly abafana like bona basensa more than girls because mawunuka yibo abazocela bakuze nezinto ezikanjalo so that's like my saying. Geza umuntu geza uzoba right nizwele bafethu okay bafethu nazi ke nansi indaba ke mnandi athi niyafuna ukubazi ukuthi abahle baqhama kuphi ya nanto ngicela ukwazi ukuthi masikufuna mhlawumbe singakuthola kuphi ku Instagram or TikTok into kanjalo. Apparently like for now currently now I'm not using TikTok or Instagram mara ya mawufuna ukungithola mathel. Oh, like my Facebook name English. Yes. Yeah, Facebook name is Mandlovu, then go TikTok it's at ma_Mazonti. Then go Facebook is Monday Mambatisi Splee, then go TikTok it's Certified Heady. Ngikonizweleke bafethu makuthi mhlawumbe udinga indlela zokugeza uzobathola bakutshekile indaba nasemathe ufika uzobathola uzobabona nje ukuthi bahle kanjani. Yeah, body wash. Anifike ke bafethu asizofika ke bafethu nizogeza ku body wash singasakuba support. Thank you.